Watshona nje angathi asagcukamelishanyana ayizicuse zami ngoba ngiphakela nguwe futhi wehluleka ngisho ukungiphakela usangi-afford. Nihlangene ngegama lami, nihlangene ngamatotolozi nenze ngathi niyenzana kanti nikhohlisa abantu, nidwebela mina uviki zolo lokho benibolekana amawashi amancane amancane impela, ningabangani nixoxa zonke nihleba ngani. Utshelwa yimina ntanga zamashinga ngobantu bazindwendwe bazigidi bazinkulungwane bayizinkumbe baphikele emdletsheni kazi kosala bani basala yona bashintsha ukudla epleyitini. Siyawuthanda futhi lo mdlwana ubani isidensane yaphelelaphi imihlangano wena nanibizela uJaiva zimnike njalo enkampanini yenu engathi ishu nithi akhethe phakathi kwethu kwamesha nenkampani yenu ukuthi usebenza nobani nokuthi uphila nobani. Ngiyabuza laphinde lashonaphi ikomidi leni lomphelo enaningiphandela yona ngenhloso yokungivalela emcimbini yonke nithi ngilihlaza. Ngikutshela izindaba nje ngikhonya esibayeni sakini kwakhomolo ngikuthela ngomquba wakini angithi wena owangimela. Ngithi qhubekani nihlangane ngezise engathi ishunayo umngani wakho lo nginishaya nginibhanqe ngaphandle nginiphose emzinyana. Kade nangiqala ngoba seningivela ngovinje ngihambe lokho bafana bami. Umadoda izigida yeza fihleleka ngibaphethe ngesipilweni sashumi wenkani yosindo wabaleka ntangazana shi. Ngisihlahla somyezane esimile efenyeni ungasithola ogwadule ungakhothi indololwane. Ushumi lomkhovu nomkhovodo ngaphezulu awuthenisa ifile usele wodwa nakuwo kuthiwa ngivulwa kuyembesa kubona ngokusa. Ngike ngathatha imoto yami umacekaceke ngaphikelela komkhovu onuka. Sis bangishaya ngemvula ensundu obrown pho engabuyela emdletsheni sengidiniwe. Ngafika ngageza ngageza ngageza. Hayi okay asidluleke la. Lwaphelelapho uthando lwenu lwasemapakini nosibala umnyama. Ngoba phela ngihambe ngiqabulana nje emapakini ngiqabulana ngegama lami komnambithi shuthi ithombe ngiqabulana. Seningidwebela omunye uviyo omusha futhi ngimjongile kaloku anginakudlala amakhwenkwe mina. Sasha amshawa bhodla ngokhala umancola kwaqeda imsimbana waphuthuma endlini encane ngenafeni. Ngithi bekezela mngani wami yababa le asha kodwa wena wayithenga. Yelele mdwembe bhande lami ikhampani uhlale wazi amadoda ayipheli. Ngikhuluma lezi ndaba nje ngithwele isiphambano ngivuza amanxeba umzimba wonke ugcwele igazi. Ngifela umaskanda, ngifela abaculi, ngivela ukuthatha umculo ngiwuphakamise ngiwubeke ezingeni eliphezulu maqede ngibonge ngenhlamba. Sidlalo sami sobukhosi emculweni kamaskandi siyashisa ngiyavuma. Awu yebo baba ngiyavuma. Mina ngumthambo longasho ubusika nehlobo. Uyewafakaza uhulumeni umfokasophela masheshisa umfokasofamile bathi khathaza khathazile dumula ndaba ephika labakhathaza abanomona. Mina nguntombi zimcela uthando noma ejahile. Ngiludwendwe lusina lubuka zinkumbi zabalandeli olunye lube lusinya ngibuka ngaluhlaza manje. Ngithi shalaza ntonjane ngenasimilo phambi kwamasokazi eyibona amashele angithi phela iqomile. Udunyana kayiphele emaphepheni dumo kayiphele emcimbini ngisho lasenquthu kalabashokobisi. Zulu ladume emini bebade laphonsa umbani phezu kwentaba enkulu umankamane. Bathi abantu dlala khumalo lwabezizwe dlala khumalo lwamancebanika. Noma kunjalo wethu ngithi mina ngumfakhosi oyathi khishiliza kudluka siphethisela ipitiko. Ngibuye kwaZulu Natal emdletsheni isigodi emanqompini emakonsini emaphondwana kwantongane kwabhide esibanyaneni enqwabakazi phesheya komduna kwasodela emganwini empembeni nomayakazi. Ngisho mina emdletsheni endwangini kamagebho kula ngaqhatshwa khona mdemu uzongenza. Ngithi ngibonga umhlaba wonke ngibonga zonke iy'nkumbi esegcokomele nje ngokungezitheka ngihlukunyezwa ngihlushwa ngihlushela udumo lwami ngihlushela ukuthandwa abantu ngihlushela ingoma yami emnandi ngihlushela ingeze engiyifake emphakathini. Ngisho nangakini uyasithola isigqoko seduksi ngisho nangakini uyalithola ibhuluku eliyintambo lakwakhathi nekepisi elimhlophe legcokwamelisha nethalo elimhlophe lakwakhathi pho nivume ngalo. Ngindaba ephika mina ntanga zamashinga. Siyodibana ngoDisemba kwigcokama elisha fonelani uNkulunkulu nginisize. Lo 8 months fonelani uNkulunkulu ngoba uyena kuphela okwazi ukuxhumana nami njengamanje futhi uyena engikwazi ukumlalela ngoba uyena ongondlayo uyena ongiphilisayo. Mina ngiseyababa ngiyintandane nje ngisenababa ngiphilisa uNkulunkulu hlonipha yena kuphela. Wela wenza ama-corrections ngoba nibhedile kungenjalo ningaphinde nibuye la. Ashila jamele Watshona nje angathi asagcukamelishanyana ayizicuse zami ngoba ngiphakelwa nguwe futhi. wehluleka ngisho ukungiphakela usangi-afford. Nihlangene ngegama lami, nihlangene ngamatotolozi nenze ngathi niyenzana kanti nikhohlisa abantu. Nidwebela mina uviki. Zolo lokho benibolekana amawashi amancane, amancane impela. Ningabangani, nixoxa zonke nihleba ngani. Utshelwa yimina ntanga zamashinga ngobantu bazindwendwe bazigidi bazinkulungwane bayizinkumbi baphikele emdletsheni kazi kosala bani basala yona. Bashintsha ukudla epleyitini. Siyawuthanda futhi lo mdlwane. Ubani isidensane? Yaphelelaphi imihlangano wena nanibizela uJaiva zimnike njalo enkampanini engathi ishu. Nithi akhethe phakathi kwethu kaMesha nenkampani yenu ukuthi usebenza nobani nokuthi uphila nobani. Ngiyabuza. Laphinde lashonaphi ikomidi leni lomphelo? Enaningikhandela ngenhloso yokungivalela emcimbini yonke nithi ngilihlaza. Ngikutshela izindaba nje ngikhonye esibani sakini kwakhomolo ngikuthela ngomquba wakini angithi wena owangimela. Ngithi qhubekani nihlangane nezise engathi ishunayo umngani wakho lo. Nginishaya ngimpanqe ngabhandene ngimphose emzinyana. Kade nangiqala ngoba seningivela ngovinje. Ngihambe lokho bafana bami. Umadoda izigida yeza fuseleka ngibaphethe ngesipiloni sikashumi wenkani kuyosindo wabaleka ntanga zamasha. Ngisihlahla somyezane esimile efenyeni ungasithola ogwadule ungakhothi indololwane. Ushumi lomkhovu nomkhovodwa ngaphezulu awuthenisi ifile. Usele wodwa nakuwo kuthiwa ngivula kuyembesa kubona ngokusa. Ngike ngathatha imoto yami umacekaceke ngaphikelela kwamkhovu omuka. Sis, bangishaya ngemvula ensundu ebrown pho. Engabuyela emdletsheni sengidiniwe. Ngafika